Sanibonani, ngiyabingelela igama Mboniseni Ndlovu kuhlelo lwezokonga. Lolu hlelo nilithulelwa iYonganathi ngaphansi lolu hlelo lona lwe-investment, uhlelo lokonga lwestokfela. Ngithi anginichazele ngohlelo lokonga esinalo. Igama lalo asihambisane lungaphansi kweYonganathi. Abantu abaningi bayazi iYonganathi, so manje sesinethulela uhlelo olusha lokonga oluyi-investment. Lolu hlelo uyabhalisa, mawuqeda ukubhalisa mase urecruiter, ufuna abantu abayi-10 noma abayi-20 noma abayi-30, kudepend ukuthi wena udinga ukudlala noma ukusebenza nabantu abangaki. If uthuza ukusebenza nabantu abayi-10, i-registration yestokfela i-10%. So uma ungena nge-R100 kwistokfela, then abantu ozoba recruiter nabo bazongena ngo-R110. Lokho kwenza ukuthi ekugcineni uma bonke labantu sebengenile, wena uzobuyelwa u-R1000 imali ezokubuyela. Uma bonke abantu abayi-10 sebedepositile imali yabo, wena uzobuyelwa i-R1000. Futhi uma ungene ngabantu abayi-10 kwistokfela se-R200, njengoba ubona nje la, kubantu abayi-10 aba-contributor ama-220 umuntu ngamunye. Uma ubhalisa wena ubhalisa ngo-220, okungukuthi i-R20 i-part of i-admin fee 10%. Mase urecruiter abantu abayi-10 abazobhalisa ngaphansi kwakho. Labantu abayi-10 mase bekhokhile nabo imali yongena ohlelweni ngaphansi kwegama lakho, wena uba usubuyelwa imali engu-R2000 uma bonke labantu abayi-10 sebebhalisile. Uhlelo lwestokfela asihambisane stokfel. Uyangena, masungenile masubiza abantu abayi-10 egameni lakho. Mase bengenile abantu abayi-10, wena immediately uthola imali yakho. Then nalabantu abayi-10 obabizile nabo uhlelo lwabo liyaqala immediately. If beqeda ukubhalisa ngaphansi kwegama lakho, nabo suke sebe ready ukuthi banga-recruiter nabo abantu abayi-10. If ba-choose ukunyusa imali abangena ngayo, bayaphinda beze bazocela ukuthi ba-revise imali abangene ngayo, ngoba if bengene nge-R100, so sebedinga ukuthi bona ba-recruiter abantu nge-R300. So kumele ba-upgrade i-portfolio yabo ukuze ibe ku-R300, then bekwazi ukuthi ba-recruite abantu under i-portfolio ye-R300. So i-R300 ungena nge-R330, okungukuthi i-R30 i-administration fee. So kule mali ongene ngayo, then bonke nalabantu wena ozoba recruiter nabo bangena ngaleyo mali i-R330. So if le mali bonke sebengenile bakhokha imali engu-R330, wena ube usubuyelwa imali engu-R3000 kwi-account yakho immediately after bonke labantu abayi-10 sebengenile babhalisa ohlelweni ngaphansi kwegama lakho. Igama lohlelo asihambisane stokfel. Uyangena mase nawe uya-recruiter. Siyabonga. Uhlelo under iYonganathi investment. Iyo eze nohlelo lwestokfela rotational stokfel. Uyangena mase u-invite abantu abayi-10 nabo bangene, okuyilapho wena usuke usuthola imali yakho back. Siyabonga.